Namhlanje uthi ngikutshele ngeziyalo zikama le ntokazi yangikhulisayo, ngikutshele ngezimo esengeke ngayisurvive, ngikutshele nangezinto ezangisizayo, ngikutshele nokuthi ukulalela, ukubonga, ukuxolisa kanye nokucela zange kwalahlekisana. 207 uPop Mantashe kusikela makhasana. Lezi iziyalo zikama ehlezi ecansini beluke incansi ethi mntanami le ndoba ibe isifundo kuwena empilweni, awuthi masuthola ukubuhla ukufuna bese uyayeka ukufuna okunye. Bheka ngihlezi ecansini kodwa ngibe ngiluke elinye, nawe mawuziwina lezo ndondo qhubeka uyofuna ezinye. Uthi mntanami i-Coca-Cola Company, ikhampani enkulu eyaziwayo kodwa zange yozi-advertise noma isaziveza. Ubheke uma uphakama khona bazokuzonda, bazokugayela amayeza. Ngaqala ngaphakama ngiyababona bayeza. Lezi iziyalo zikama ethi mntanami wena la usendleleni ebheke empumelelweni, endleleni ebheke empumelelweni ngeke kugcwele ama-frenemies, ama-friends angama-enemies, and the truth is the more you rise the more your friends decrease. Take it easy and never cease. La empilweni ke mntanami kuney'tebhisi, awuqala phansi unyuke kancane kancane koze kulunge. Ngikutshela ngeziyalo zikama ehlele ecansini ebele kwenye icansi ethi mntanami le nto mayibe isifundo kuwena empilweni, awuthi masuthola ukubuhlala ukufuna bese uyayeka ukufuna okunye. Impumelelo makube yisona isizathu ebethatha ujeko namahewu ethi qhabo kancane ethi mntanami uyabona mina sengigugile nale ndonga zala ekhaya iqhekile, ngithemba wena ukuthi uzogcina uyivusile. Mina ubonile ngizamile ngihlulekile sengigulile nebhedlela ngishintshile akukho okulungile. Mntanami ngicela ufunde la ngaphandle kudala ngibona abazali bayashona, abangani bayashiyana, nemindeni iyajikelana. Use the time you still have to do, achieve great things when you are destined for greater things. Okunye ke mntanami ngicela ungakwenzi, ngicela ungarelax, cause you relax you rest, you rest you rust. So ngicela ungaresti phansi, ungazibukeli, ungakhohlwa ukuphila ngoMateyu noJohane kule Bhayibheli bese uwina njalo, ungabayeki wemfethu. Lezi iziyalo zikama enenenanini empilweni, awuthi masuthola ukufuna bese uyayeka ukufuna okunye. Yaqala yanyuka-ke ne-confidence-ke manje, sengizibona ngibathwala-ke manje, usemanzini umsamanzi-ke manje. We are coming from everything they said you never have-ke manje. Iziyalo zikama ziphazanyiswa into eyodwa-ke manje. Izulu liye laqala gugubala kwaheleza nomoya obandawo, ngashiywa igazi kwashaqa ney'nwele. Wathi umama mntanami ngiyakubona uyathuka kodwa ngicela ungimamele. Ngithe ngisathi ngiyamamela ukhwehlela kabili kathathu, wathi mina mntanami isikhathi sami sesifikile. I remember ngimbone zama ukuphakama kodwa angasukumeki, ngathi ngiyamsiza ukhwehlela igazi. Wathi mntanami ngiyohlezi ngikuthanda, ngicela uphile ngalezi ziyalo mihla yonke ukuphila kwakho. Hayi bo mama, usho ukuthini? Wavela wagebisa ikhanda wavala namehlo wangishiya kanjalo. Nami ngohlala ngikuthanda ke we mama, bheka ngalezi ziyalo zakho namhlanje ngiphilisa isizwe. I know lapho khona uyasiqhenya ngami we bafethu. Lezi ziyalo zikamama, mina nginguyapha the poet.